Bebephume ngobuningi babo abalandeli bakankosikazi Zandile Gumede, bekukhona nezangoma nabokholo. Abanye babo basuka esifundazweni iFree State bathi bajabulela ukuthi ekugcineni uze wathweswa amacala ngokusemthethweni waphindwa wanikwa nohlu lwamacala unkosikazi Gumede. Kodwa into besifuna vele kusukela ekuqaleni ukuthi belethe ama-charges ukuze icala lizoqhubeka bekwazi labo abamangalela ukuthi beklina amagama abo ngoba uma kulokuthiwa kunama-charges kodwa benganikeziwe leyo nto leyo bibopha abantu kodwa manje ingekho into ethi baboshelwe yona. unkosikazi Gumede usolwa ngokuyalela amanye amakhansela ukuthi ameme inkampani izofaka izicelo zomsebenzi oqoqwa kwemfucuza eThekwini okwaholela ekutheni kuhlomula abasondelene nabo. Lezi nkampani okuyilanga lamahlase uZuzinekela Trading, iOmphile Tabang neAlshadai zanikwa lemsebenzi ngaphandle ukuthi zayingabhalisiwe kwi-database kamasipala okuyinqubomgomo. When we are charged, we are innocently proven guilty, and we believe that one of our own is sent to court now because of some political motivation reason. Yabona kwicase kaComrade uMama uZandile uqala ngokuthi aboshwe okwenza lokho ukuthi asimngcolisi igama lakhe ukuze thina abanye abathile bakwazi ukuscora ama-points bayithomlele amaphuzu ukuthi bakwazi ukuthi bona baphakame kwezepolitiki. Kulindeleke ukuba isigaba sokuqala sokuqulwa kwaleli cala siqale ngomhla ka-14 June kulonyaka. unkosikazi Gumede akakhulumanga nabalandeli bakhe namuhla, bonke abamangalelwa bangaphandle ngebhayili. Eindabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini.